Usibambe ngishayisa. Ngishawa yena imisangweni ngishawa nje la ekhaya kodwa angikhumbuli ngangisho inkondlo la angikhumbuli ngine fan engilethela ipresent esikoleni ngicela sikushayele ikhulu ikhona mina ngesikhathi sizela esikoleni yena sizela esikoleni sashuthi video livela nalapha libaningi sashuthi video nabangazi lengane yafika yahlula mina yashawa 2 million views go 2 days nami ngangazi yabonga uNkulunkulu sowuthe ukuthi sangithinta ku TikTok lapha umese Zondo lo so wangidokhunja wanginboxa wangitshela wathi ucela ukumthengela something ne so today akukhona ingakho siveza yonke into le akukhona ukuthi uyanikelelwa i-gift uthena-ke akazi umnikeze ngahayanga asikwazi ukuthi angakwazi ungasihayela Bengivele ngicela ukudlulisa ukubonga. Ngiyabonga bengeke kwenzeke ngaphandle kosizo labantu abaningi bebesemva kwami bengigqugquzela. Ithemba zange lilahleke phela khona bengibambile engihlebele ethi mntanami konke kuzolunga. Bengicela ukudlulisa ukubonga lento engenzelayo ngijabulisa kakhulu. zonke imbongi viva la ekhaya sizozama ukuthola ama-present sponsors kanjani but siyabuya Asifuna ukumedela kuma top 10 siyafuna kakhulu okunye sicela niphase ngizwile kuthiwa ninyusile ilevel yethu thina yasifika ngalana afika khona ngicela nje sibashayele intombi kakhulu